Kokunye ngizovela njengehlo ngandle ukhanda limtshela kwakhe. Kokunye ngizoba umhlambi kazelusile ngokuhlulwa yiyalo kukhona konke okubenza ukuqaphela ningixolela ngikhuliswanga kanjalo. Nina besile. Nanitheni nesikhathi sokutshala naseniphambanisa ukuvuna nokuhlakula. Ngibasele nomlilo esenguphuphe kwaze kwakahlanu ukhulumani nina ngoba nezangoma zamanje ziyahluleka ukuvuna. Nisale sengiphi incazelo yawo wonke amaphupho ngifuna ukufundisa abezemva kwami ngokukhetha abangani. Zalukazi zami ningabesifazane engifisa odade bafane nabo ekuhambeni kwabo. Makhehlami ningabesilisa enginxusa umdala ngifanise nabo. Kepha mathonga amahle lithi iqinisa lisafani uthando. Abangemumva indlela basalokhu bayibuze kwabangaphambili ababoni noma sebezungeza ndawonye ngelokubhalandela inhliziyo. Kuningi ukudonsisana othandweni mina nomntakwethu angifisi ishiswe yicathulo emva kokubopha ifini. Nishintshe nosiko. Eyani yonke le mcimbi eyenzeka ngaphambi kokushada. Nithoba baba wabone kanjani amaphutha amanisa sibavusela imizi noma abasilahla. Umfana nje. Kuningi okuhle bengakufunda kumina. Uyakhumbula mntawethu ungishayisa ngomoya kanti uzincisha ukuphila. Ngaphansi komfanekiso wengubo yothando kunesililo seshidi ngokulala embhedeni owodwa nesithi. Makwenzeka ngizwa ngixoxa noJamludi nize ningethi kube kumele ngibakhe lobuhlobo. Phela mntakwethu ubaba wakho ayithe mina naye siyohlanganiswa yinkomo. Ngilizwa nifakazelana ngokuqonda uthando kephi ingazelo zeni ngothando ingafani. Owafika kunemali wangifuna uthando, wafika kunothando wangifuna imali. Namhlanje ngikuphethe kokubili ngifuna isikhathi. Ukungijikela kwakhe esifini akungimangazi ikele ngijwayele. Ukufuna engenakho ngiyakwazi angisanaki ngumfana nje. Uyakhuluma ukuphila nobukeke efile. Kwamini imzuzu yonganelisa emibili ngifisa ukusho ukuthini. Inkinga igula lendlebe selapho uphumeni kuzwa kakhulu ngena abafica kulomhlaba. Nilalela ngamehlo futhi engathi nibezwa kangcono abaswenkini. Chabo anithakathiwe. Nasuke namithisa abantwana ningabadaleliwe. Mhla ngithi nokuyifisa ngifile ngaze ngafa ngifisa ukufa ngingafile. Umfana nje. Uthando linokunikhohlwa nina ngisho ngoba ninokuhlukana nibuyelane kaningi. Ukube buyithanda ngokweqiniso ubuzoshesha ubone ukuthi isithandwa sakho sangempela uwena. Manje nanitshela ukuthi buhle mabahamba ngabili. Ikusasa leningi izimli kubantu abasha ngoba futhi eParliament ngibanyanya bonke. Nitshela uJubjubu ukuthi kungcono ukuhlulwa umjolo kunokuhlulwa yidakamizwa ubulala ingane zesikole. Mase sivululwa nje emdlala imlala noshaka abantu sengiyabasaba. Impela msholozi siyakuthanda. Kepha iqiniso lithi ukuba umsula ngokuphelele ngathi umsula ngokuphelele ngaba ngokulandela kangaka lamacala. Mongabuya singavotela isibili nesithathu ngoba noma unawo amaphutha kepha ubusilela isithunzi somnyama. Kubukeka kulula konje besikhanyela ngubhe ababa bamdonse ngekhaya. Hayi. Okuningi okushiwo umalema kuyikona. Okuningi okushiwo umalema kuyikona. Inkinga iziqhu zimnika igunya lokuthi akhulume noma kanjani nabantu abadala kanti phela umholi simbona ngeso kuqala. Umveli nqanga kanasanda kule ivunguvungu lezikhukhula. Amathonga asemzansi aphendukile emathoneni ababaza umkhulu. Uma imali uphuma inxiwa nesitha nisiswe inqoba phole empimani mbuku. Kazi basikhulula kanjani egqokeni amamaski ikhambi lingakatholakali. Ibholi swine flu listeriosis kwaphelelayo. Nalezi zifo inamagama amnandi. Osebenza kakhulu uhola kancane, osebenza kancane uhola kakhulu. Ngoba inkohlakalo kuleli izidla ubheli. Nina nanidalela ukuyimela bathi uma beniphicwa incwadi yelo bathi umthetho ngawubeke ezandleni zenu. Umfana nje.
kwazwakala omunye umpethu ethi mangiphuma esandleni ngixole ngenziwa ile mbuzo enginayo engenayimpendulo. Lokhu ngafika kulo mhlaba isakwazi sikhulekela ushintsho kwisimo sala ekhaya kepha luthi inguqulo. Kamuva nje nginokuyiphupha ngiphethe isibhamu ngesandla nemfumba yemali kazi leli iphupho lichazayo. Osakuthusa nokuyikhuza ngamatheka mengicabanga ngeke ngikuphuphile ngoba mdali ngesikhathi usilathela imithandazo yami usathana usuke ngigabisela ngobukhazikhazi. Uthande esisanda kwenzani lolo mina ngaliwe impilo izolo. Ithi impilo ikhathele umuntu ongenampilo manje lo engimthandayo ngithi akangibelekezelele kanjani kuhluleka impilo uqobo. Ngizolwa ngithini nosathane injabulo yami iqala ipheleliswe emasangweni esihomo. Kwasukuma owesifazane obetotoba wamsula inyembezi. Uthi lo mthuku unokuqaqamba kakhulu uma ngizokuphambena kunalokho engicabangayo nengikwaziyo ngamadoda. Isidingo sothando saphela emehlweni ami mhla kumele ngihlale othandweni noma ngingasathandi khona yena ozokondla. Baningi ekudlalwa ngabo kodwa babekezele ngoba kwenzela iy'ngane zabo. Nkosi bapha amandla amasha bathola amatofu usikelela imizamo yabo. Mina ngiyabazi ubuhlungu bokujikelwa yiphakade lakho. Kwesinye isikhathi uzuhlaselwe imicabango ethi wena khona ubungakwenzi kahle kanti anginjalo. Iphutha elikhulu ongalenzi ukuthandana nomuntu kanti akunawo amaphupho afanayo. Lasukuma labo ngumkhuleki ikhehla lathi bantu abami khona ukuphila engikutholayo. Namhlanje ngifundisa ukuthi sonke siney'nkinga ey'fanayo umehluko isikhathi ey'fika ngazo. Kuningi. Hey, hayi kuningi khona. Kodwa isililo sisodwa. Mabesho bathi ukukhula kunalona. Kanti ngobani mina? Obani laba? Ngoba ngibazi mina. Kubuza isibhakabhaka esaqaba iy'nyembezi maqede kwehluza umqolo yakhuza inyama. Yathi kahle mntu omkhulu olwani ulapha. Abantu bakho nje laba. Zase zifa ngamvunya ngangikhona ney'ngane ey'sanda kuzalwa engenacala lapha. Sathi isibhakabhaka kwakungcono nesizukulwane sakuqala sa-Adamu no-Eva hayi laba bezwe. Kwale y'ngane ongitshela ngazi izenzo nokucabanga kuyaphikisana neminyaka yazo. Khuzani phela nazi ilandelana. Sengaze ziyophoseka weni izifo esingakafiki isikhathi ngenxa yokujabuka umnandi nemali. Hayi suka umhlaba uqalwe phansi. Manje ngibona nabadala bethula bayitshela iy'ngane iqinisa ukuthi ayikho into emnandi ngokukhula yeke ujaha libaleke ucansi. Makukhona abantu abangazazi nina sizwe samanguni ngiyafunga nazi. Nina nifuna imfihlo yezulu nisahlulwe yomhlaba. Ukugqila kunina kuyingoma emnandi zonke izukulwane ziyakuphinda nikwinya kanjani nje nazi ukuthi niphakelwe abantu futhi umhlaba. Kodwa ngizothini kunina ngoba nempepho senayishiselwa bukhaba. Sathi intaba mhlawumbe ilanga nemsebeyalo konke lokho enikwenzayo niyakwazi ngoba mina nginazi nini. Lagquma laba ngazo zombili ilanga lathi nama ngibazi lapha. Lithi laba babona abafundanga noma imvelo nempilo sekubafundisa. Kwala noma mina namafu sesibakhombisa ukuthi iy'nsuku ayifani. Bathi masebedelile mina ngiyilanga bathi ngibamba ukushisa laba. Esengikufundile ngabantu abasothandweni ukuthi baqala ngokwenza bagcine ngokucabanga. Lo wantombazanyana nimbone ehlenyuka nawo wonke amadoda akawathandi. Wenzela ukuthi athole amasentshana ukuze ezokwazi ukukhulisa umntwana. Ngaphambi kokumbiza ngamagama ngicela nikhumbule ukuthi kunowesifazane ohlulekayo ukuyikalela amephuza utshwala. Thina sikaze sithi umuntu akangaphuzi. Kodwa abazali beni banesandla ngokunganithengeli amathoyizi senidlala kakhulu utshwala kanti nibancane.